Hey bafowethu sengicabangile lento hayi ngaze ngitshele ngiyacabanga la ukahle phuma la uthule wena nomqondo wenkathi awukahle wena awuvotile unjalo lokhu busy ukhuluma lento uyikhulumayo si worried la si stressekile ulibele ukudla wena okufast nebhandi makushube kanje yazi la ngiyacabanga la ma MK there was a rule eyake yenziwa la. The rule was, if ever there is any part ephuma esandleni ezowenza into ebuqili noma ezowenza into engekho right izo disqualify. We have proven so many times ukuthi iANC yenze icorruption yenze ugebengu, and now people are confessing. There was that colored lady, I think she's from Cape Town, also who was a party agent of IEC. Ushilo ukuthi kune corruption, and we also have ama-proofs, ama-ballot papers ebetholakala emotweni zomkhandlu zomasipala zonke lezo zinto. And why is that not taken into consideration? Bafowethu ake nithi makupolitikwa kuyokhulunywa iqiniso, face the reality. U-ANC kudala ekhombisile ukuthi vele bekufanele a-disqualify from ukuvotwa. So why is that rule not applying? Because it's pointless ukuthi kuzothiwa akubuyeleni back kuyovotwa. No, ngiyayinqaba leyo. Yabona manje ingqondo ibuyile. No. Buyele ingqondo kimi. Akho kuvotwa kuthiwa kuyabuyela, because uma kubuyela kuvotwa, guys, we are losing money. We are paying money eningi, and nabanye futhi abosomabhizinisi they are paying money kuma-ward wabo, sponsoring those people abangakwazi ukufinyelela kuma-voting station, ma-party agent imali, campaigning again, yonke leyo nto imali lezo iphumayo. Abantu mabehleli lapha we are isikhathi siyahamba just because of a one person kuphalaphala. Ngishilo izolo mina, ngiqalile izolo ngathi mina ngiqala izolo ngathi wena mina nawe ake ngidile nawe. Isukile baba, isukile nje umuthi nje shana ngomuthi. Ngithe kuwe uzojikelwa abangani bakho le phezulu icabinet, la benhlala nabo nithatha ama decision ibona abazokujikela. Ake sibukeke manje. Isukile ndoda uday number 2 la isibheke khona, sibheke ku day 21 ukuthi 21 days uzobe usekhona yini lapho. Uyehla uyathanda uyehla wena lapha, kodwa ke nje leyo kuthiwa kubuyele kuyovotwa futhi never. Onganani ungabuyela kuyocountwa futhi ku-countwe manually ku-ANC before countwe futhi sicela qala siprovele ama numbers wonke lawa athi yena uwathathephi lawo ma numbers. ANC no DA abasiprovele, then after that it needs to be counted manually. Iward neward yayibalela, after that iqeda kuyibalela, and then bese select umuntu hlangana ndawo thizeni azosilethela ama number siyibone lento ibonakala. Ngasisebenza indaba yama email manje, kusebenza indaba ya email. Cela manje kubalwe manje. And then nombalula wanambalula nje kade ngasho ngathi buyele emuva emakhaya, buyele emuva emakhaya. Ngalento ukuthi kuloko ngofana manje kuthiwa Eastern Cape benzeni. Bafowethu Eastern Cape bayikhulumela abantu bathi lezo inamba bathi thina sivotela iANC ziphi, ayikho leyo nto abayifuni nabo. Uma kuukuthi nani Eastern Cape nivotelile le ANC, ngeke kulo nikhala ku cutting age kunengxaki uhulumeni kunengxaki yantoni ingxaki ukhuluma ngevoti. Ingxaki apha hulumeni, ingxaki ezingwishi zantoni. Akahleni manje wonke umuntu no akho ndaba ukuthi kuyabuyela kuyavotwa onganani asibaleni. And again sithi ANC ayidisqualifywe, sisho njalo manje kulate manje. Dlulisela le video ku Ramaphosa.